ngaphambi komdlalo wokugcina we-Carling Knockout phakathi kwe-Orlando Pirates ne-Marumo Gallants kulempelasonto. Unozinto oyisihlabani se-Pirates uSipho Shane ukhombe owayengumdlali naye uNdaba Yithethwa Ndlondlo njengenye yezinsongo ezinkulu eqenjini eliphikisayo. uNdlondlo wahlala kwi-Pirates amasizini amathathu futhi wahamba ngaphambi kokuqala kwale sizini entsha futhi usephenduka umdlali obalulekile kule club yaseBloemfontein. Lo mgadli omncane ube ngumdlali oqavile eqenjini lakhe kulomqhudelwano edlala njengomgadli wangaphambili kanti useshaya amagoli amathathu emidlalweni emithathu. uShane uvumile ukuthi uNdlondlo ubalulekile eqenjini lakhe. uShane owaba yingxenye enkulu ekuvimbeni amagoli amaningi iPirates ekwazile ukukufeza kule sizini uthe kube uhambo ukufinyelela ezingeni abakulo manje. Uveza ukuthi onozinto bazigqaja ngokuvimba amagoli njengoba abagadli befuna ukushaya amagoli. Ugcizelela ukubaluleka kokuhlala bezolile njalo lapho bebhekene nomdlalo futhi baqhubeke nokwakha iqembu kancane kancane. Iqembu lePirates libonisa indlala enamandla okufakazelwa inani labadlali abangena ngesombe sesibili bese behlomula futhi beshaya amagoli. uShane uncoma umqeqeshi uAbsalam Wadwi ngokufaka umoya omuhle wokusebenzisana eqenjini. Uphakamisa ukubaluleka kwesifiso sokufaka isandla eqenjini kungakhathaliseki isikhathi sokudlala njengophawu lwendlela iqembu elimi ngayo ndawonye ngaphansi kwazo zonke izimo. uShane ungomunye wabadlali abayishagalolunye bePirates abazoya kwi-Africa Cup of Nations eMorocco neBafana Bafana. Abanye ozakwabo beclub bebengabona abadlali abajwayelekile eqenjini lesizwe ngaphambi kokuza kwePirates.